Nathi njengamadoda siyakudinga ukuphulula emahlombe sibanjwe ngesandla sitshele ukuthi no man, kuzolunga baba. Nathi njengamadoda siyakudinga ukuphulula emahlombe sibanjwe ngesandla sitshele ukuthi kuzolunga ndoda. Uzwe bethi indoda ikhalela ngaphakathi. Nithi lezo nyembezi aziyephuma zazingadaleli ukuhlala emadodeni elalela. Sizigcina lapho sezigcwele khona ziphuphuma ngaphandle kokwazisa omunye umuntu bese sifinyelela esinqumeni. Okuningi-ke sikuxoxa nenhliziyo kuhlohla ingqondo bese kulamula unembeza. Inkinga nalabo abangaphambili basuke basifundisa ukufana, basifundisa ukuqina, bakhohlwa ukusifundisa ngezimpi zemicabango. Kodwa-ke kangibasoli ngoba nabo uma beseluleka basitshela ukuthi abangaphambili kwabo babatshela ukuthi kuyihlazo ukuphuma kwezinyembezi endodeni. Ngakho-ke noma uyovulela icala unkosikazi wakho bekuhleke emaphoyiseni. Ubona indoda ibambelele esihlathini amehlo ebovu igqumelana ishonele umama wayo. Isaba ukudedela lezi inhlungu ngezinyembezi ngokuba kukhona ukwelapheka ekuphumeni kwezinyembezi esilondeni somoya. Omunye usephelele umsebenzi wajikelwa nayilo abamsene naye. Useze wamupha negama akalala ngalo avuke ngalo athi awundoda yalutho nje wena yisahluleki. Lezo nyembezi ezigcwele izifuba zamadoda ziyogcwala ngelinye ilanga kanti aziyochitheka kamnandi. Nathi njengamadoda